Haleluya bazalwane. Amen. Izwi lenkosi elizawulithola namhlanje ngokwaMateyu 3 verse 2. Sothola verse 2 kuphela bazalwane. Haleluya. Amen. Siyazi bazalwane sihlangene ngokungekuhle kodwa sizozama ukuyincenga bazalwane. Haleluya. Amen. Umbhalo omnyama wencwadi ufuneka kanje. Ukushumayela kukaJohane umbhaphatisi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Verse 2 uthi phendukani ukuba umbuso wezulu ususondele. Haleluya bazalwane. Ngoba nasi bazalwane isimo adlule ngaso umfana ukuthi besingekho sihle bazalwane. Haleluya. Umfana ubethi ufuna ukuphenduka bazalwane ey'ntweni abezenza, kepha kwafika isikhathi bazalwane sokuthi hey bazalwane adlule emhlabeni. Ngizothanda ukubingelela bomndeni, ngibingelele bonke abasivakashele lapha esingahlangana khona kuhle. Lapha bazalwane sisawudinga nathi uba sishintshe indlela zethu esihamba, ngoba siyambona lapha usemathuneni umfana. Akukho kuhle, bayakhala bomndeni ngezenza kade ezenza bazalwane. Asiguquleni izimo nathi bazalwane, izinto esizenzayo uthi esishintsha esesibuyele esikhathini esiyisona esazalwa esiyisona. Akazalwange njena lo mfana. Haleluya bazalwane. Ushintshe izimo zomhlaba bazalwane, njengoba senje ubeka laphana nje izingadi ezenza. Shintsheni bazalwane, ngoba liyashisa izwi lenkosi lithi phendukani ngokuba umbuso wethu ususondele. Haleluya bazalwane. Umbuso wezulu awufikanga kuye, kepha thina sisanethemba njengoba sila ukuthi uzofika umbuso wezulu. Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya bazalwane. Haleluya. Uhlala nami baba, ishoni lilanga. Suku. Hayi ngeke kodwa bafu, noma singathini sithini, akuwona umngcwabo. Abantu abawu-3 4 5 sephathini tshela. Hayi bafu, uqinise ngempela. Hayi ngathi ngcotshile nje futhi. Hayi bafethu, iyona nto engingayisho leso semngcwabeni. Hayi bafethu, aniyiphatheni kahle nini. Hawu. Ushiye emhlabeni usisi wakhe ababili ekungu esethu kanye noLethi Zulu. Sokuthola nje kodwa ukudla la. Hayi asiselanga ukudla la, sizele uzoduduza umndeni. Hayi bo, namakhekhe azosiduduza. Asiduduza kanjani? Umngcwabo onjani engadliwa khona? Amakhekhe singabafundisi nje, asinike ugqozi nofuqufuqu ukuthi senze umsebenzi wethu. Sizoduduza lana, asiselanga ukudla. Sayiniwa lento nathi kumele besinike. Ngiyaxolisa Chomi ukuthi ngifike late. Unendaba na? Unekhera dam. Unendaba ukuthi uThemba is a dead. Is a you coming is a late. Yazi. Cacile wena ngoba uzophithela camp.